Ngiyanibingelela bazalwane egameni kaJesu waseNazaretha. Siyambonga nje bazalwane uNkulunkulu esasigcinile. Sifisa ukuthi uNkulunkulu asivikele asigcine kuze amaholide kaKhisimusi. Asivikele nemindeni yethu. Ngiyacela nje uNkulunkulu ukuthi asenzele umusa. Siphinde unyaka ozayo siwubone. Asenzele umusa nje uNkulunkulu aqhubeke asenzele umusa. Ney'ngane ade y'bhala ama-exam, ezinye seyiqedile, ezinye zisazoqeda njengo-matric. Siyacela nje uNkulunkulu ukuthi abe nazo iy'ngane bazalwane. Ngithanda nje ukukhuluma nge-gender based violence esibhekene nayo sabantu besifazane kanye ney'ngane. Sifa usuku nosuku bazalwane. Abanye bethu siyakuvalela lobo buhlungu esibhekene nabo. Thola ukuthi ushadile noma uganile but uyahlukumezeka, uyashaywa, uyahlukumezeka emotional, uhlukunyezwa umuntu okutshela ukuthi uyakuthanda. Alukho uthando bazalwane ekutheni ukuthi umuntu akushaye. Akulona uthando lolo, umuntu usuke ekuhlukumeza. And thina abantu besifazane sesifunda ukuthi sibe nokuthi angifuni ukuthi ngitshele abantu iy'nkinga zami. Kuyihlazo, sinokusabela nje, sihlezi siprotector, sikhohlwe ukuyi-protector thina ukuthi nawe uhlukumezekile ngesikhathi kwenzeka leyo nto. Sibe nokusabela abanye abantu abaseceleni, ukhohlwe ukuthi leyo nto ilimaza wena. And ekugcineni izoqeda ukulimaza wena, ilimaza iy'ngane zakho ngoba uzofa one day ubulawa yona leyo nto eyenzeka kuwena. Ubulokhu uthule uyivalela ngaphansi ungafuni ukuthi utshele abantu abaseceleni ukuthi ngibhekene nenkinga nje, ngiyahlukumezeka, ngiyashaywa naye emotionally futhi ngiyahlukumezeka. Ungasho ugcina lo muntu okuhlukumezayo enza into ewesi. Kuyatholakala usufile ade ungakhulumi, abantu umndeni wakho awazi. Kwesinye isikhathi ney'ngane zakho azazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Mhlampe leyo nto kwesinye isikhathi yenzeka iy'ngane azikho. So nje kubalulekile bazalwane ukuthi ukhulume, bazi abantu bakini khona noma ngabe kuthiwa kwenzakalani empilweni yakho, bazi abantu bakini ukuthi ubhekene nani. Kubalulekile bazalwane ukuthi sikhulume, sifunde ukuthi sikhulume. Angisho ukuthi abanye basuke bengakhulumi, kodwa iningi lethu sifunda ukuthi siphile nabo ubuhlungu, okuyinto erongi. Akumele ngabe siyavuma ukuthi sibe nokuthi hayi lokhu kuyihlazo angikuvalele umndeni wami, like zama ukudifenda into erongi. Ukuhlukumezeka. Siyabona abazalwane ngapha nangapha abantu besifazane bayabulawa ngisho ney'ngane ey'ncane ziyabulawa for no reason. Okwey'ngane engivesane ngingazi. Thina abantu abawomama sihlukunyezwe abantu esibashadile, basihlukumeze physically and emotional. Sithule ngobani sinale nkolelo yangani noma yakudala yokuthi ihlazo kufanele liphumele ngaphandle. Akulona ihlazo, uyahlukumezeka, uzofa ushiye iy'ngane zakho, kuhlukumezeka iy'ngane zakho. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi leyo physical abuse yenzeka phambi kwazo iy'ngane. Iyayilimaza leyo nto iy'ngane, emqondweni iyayilimaza. As much as kulimaza wena ney'ngane zakho ziyalimala. Ngiyacela abazalwane ukuthi-ke sifunde ukuthi sikhulume iy'nkinga zethu, singayivaleli ngaphakathi. Umthole umuntu ongakhuluma naye ngoba baningi abantu osuke ungakhuluma nabo, osuke ungamethemba, ubone ukuthi lo ngingakwazi ukuthi ngikhulume naye le nkinga yami engibhekene nayo. Akunikeze, akubonise nangendlela angakubonisa ngayo. Angisho ukuthi abantu bazalwane ningizwe kahle, angisho ukuthi abantu abashiye imizi yabo, but funda ukuthi ukhulume isimo osuke ubhekene naso. Ngoba nomuntu osuke ekuhlukumeza usuke sekuhlukumezekela nasephuzweni lokuthi uyazi ukuthi vele leyo nto yokuhlukumeza kwakhe awuyikhulumi, kugcina kuyinto yasendlini. So uzolokhu yenza ngobazi ukuthi vele awuphumeli ngaphandle ukhulume. Uyakwenza lokho, uqhubeke wena uthule, uhlale, aphinde yenze okunye futhi uphinde uqhubeke uhlale uthule ungakhulumi. Kanti uma ukhuluma ngiyazi ukuthi hhayi ukuthi ngiyazi, kepha nginethemba lokuthi if ebona ukuthi uyakhuluma angeke kube lula ukuthi akuhlukumeze, ngoba uyazi ukuthi uzokhuluma kuphumele ngaphandle kwazi ukuthi ngiyamhlukumeza. Ngoba siyahlukumezeka thina abantu besifazane, iqiniso elibuhlungu, siyahlukumezeka. Abanye bethu siyahlukumezeka, kodwa sifunda ukuthi inkinga yethu sihlezi sicabangela abanye abantu, okuyinto erongi. Akufanele ucabangele omunye umuntu ngempilo yakho ngoba one day uzoshona ushiye iy'ngane zakho, zisafarishe iy'ngane zakho.
ziphile nalobo buhlungu ukuthi ushone ushone ngendlela yokuthi ade uhlukumezeka, uthule ungasho. Kuyabonakala, sekubonakala ney'kaya emzimbeni ukuthi hawu, ubeshawa nje lo muntu uney'kaya zokuthi ubehlezi eshawa. Beningazi, tholukuthi umndeni wakho awazi ngoba ubukade ungakhulumi namuntu, akekho umuntu owaziyo. Funda ukuthi uthole umuntu ozokhuluma naye, umtshele ukuthi nginenkinga kanje kanje kanje. Ngiyaphinda futhi bazalwane, angifaki ivangeli lokuthi abantu abaphume emshadweni. Into engiyishoyo bazalwane ukuthi asifunde ukukhuluma, singafeli ngaphakathi ngoba leyo nto iyasilimaza. Kuyalimaza ukuthi uhlukumezeke, uhlale nokuhlukumezeka ukuvalele ngaphakathi. Kukwenza ugcine usuwumuntu onenhliziyo embi. Ngobani? Uhlukumezekile and lokho kuhlukumezeka kwaziwa uwena kuphela, awutsheli muntu. Asifunde ukuthola abantu esingakhuluma nabo, zayide umndeni noma mangabe unomngani kwabanabangani. Anginaye-ke umngani bazalwane. Kepha ufunde nje ukuthi ukhulume, kubalulekile ukuthi ukhulume, siphumele obala ngokuhlukumezeka kwethu, singakugcini ngaphakathi ngoba kuyasilimaza. Kuyasilimaza bazalwane. Ngiyacela bazalwane ukuthi sifunde ukuthi sikhulume, singavaleli izinto ezibuhlungu ngaphakathi. Kubalulekile ukukhuluma. Since kuyinyanga ye-GBV le, ngiyacela bazalwane ukuthi sifunde ukuthi sikhulume, siphumele obala ngey'nkinga zethu. Ngiyacela abazalwane, ngiyacela ukuthi abazalwane bashiye ama-comment, ba-like, ba-subscribe. Ngiyabonga nge-support eninginikezana nabazalwane. Ngiyacela uNkulunkulu anivikele, anigcine nemndenini kuze amaholide kaDisemba. Nibe right bazalwane, egameni likaJesu. Amen.